uvela ubona ukuthi inkinga mfethu, you understand? So going to kwi-game ya Wednesday, mfethu noma singalanda umpontshane simfake ebhenjini siyakhuza lapha. iSundowns we fucked up. iSundowns mfethu utshelwa yimi neyinkinga zayo and asiwona ama-social worker thina, siyanga lapho kuyosolve inkinga lezo. Azizelanga leyo nto, azizelanga, asinandaba neyinkinga. By the way, akube yinkinga phezu kweyinkinga. Saba neyinkinga baba, njengoba sikhawunta ukuthi sina more than 10 years esingathathi league. Izinkinga lezo wake wakhuluma ubaba uMntungu ukuthi iphathesi bafethu ningayizeli niyishaye iseyinkingeni. Akasimele nje kancinci, uyangithola? Yeah, Wednesday is Wednesday baba, sibala amalanga. And ukhumbule weze siyemzini kapapa wawo kuyoba njani lapha? Kuyonukula mthuthu. Ya siyobraya wona into engiyishoyo mabhakani, ningakhathazeki ngenyama. Siyakhona mfethu kwifarm yo la mthuthu. Ngabe khala iqhuthe khala isigugukazi. Siyowosa emuna is 2026 bagcina kudala ula mthuthu ubiliselwa amanzi mawucutha. Siyawucutha ngama ice. Sidonsa isikhumba shepuke lenyama. We are cruising nice. Asincenge baba, sinashwele. Thank you ngiyabonga bhuti. Shenka. Opapakania. Yako. Thank you bhuti. Hayi sohlangana sobonana Wednesday bhuti, sobonana Wednesday.